Ngoba isakhona impilo usazobona ngcono. Sungalahli ithemba. Mhlampe nalo ilanga liyokhumbula ukusikhanyisela ngelinye ilanga nikhumbule. Kuba mnyama kakhulu uma sekuzosa kanti bathi akuvelwa kanye kanye kungemadlebe embongolo. Bayeke bathenga izimoto bahambe bamshadweni wena hlala emkhulekweni ungavumi ukufaniswa nethayi lemoto uphelele emgaqweni. Ukuthi uzamile izolo kwangalunga lokho akuchazi ukuthi uyisahluleki. Vuka uyozama hlezi ucila ishayise endukwini vele kuba njalo empilweni. uNkulunkulu emuhle njalo kusengalunga. Lithathwa semsamo limbeke emnyango ukulandela kusuke sekufana nomlando. Zifundisa ukuba nethemba uma wenza izinto. Nazi izinto ziyahluleka ukwenziwa ngaphandle kwethemba. Ubabona bephumelela bathemba noma ngingasethembisi. Othembisile wethembekile kanti akanayo injabhiso. Engimele nikwazi ngempilo ukuthi empilweni ayikho inkomo yobuthongo kanti kubamba ezingelayo. Abaphumelele yibo kanye laba abafukuzayo, kwehla izithukuthuku bashaya indiva abakuhlekayo. Ungazingabazi. uNkulunkulu akalenzanga iphutha ngawe. Umuhle kabi. Unjengokukhanya kwenkanyezi esibhakabhakeni ungunyezi, ukhanye ebumnyameni manje kuyini okukususa ethembeni? Akugona ukuthi awuhlakaniphanga, ukhaliphile nawe uyazama okungangamandla akho.